Yamemeza indlovu emnyama yasokhuluma ngibalilizela zonke izizwe ngisho lephesheya komzingane beyizwile lo mvu ngemngani wami. Ubingelelwa yimina ke nguKhuzani mfowaphosa phansi eKandla Mandaba, the president of W Nation. Ngomhla ka-3 May ku-2025 eMoses Mabhida Stadium konakele kuzobe kune-Durban Music Festival ezobe ihanjelwe inkakha ehlonishwayo eMelika uRick Ross. Kuyobe konakele kakhulu. Phuthuma-ke uyothenga itikiti lakho ngomhla ka-18 February amathikithi azobe gijima ku-special. Uzungaphuthelwa ngempela ithuba lingqayizivele lokuzobona amaciko esinayidedelana eshiyelana istage nomculi oqhamuka phesheya kweyilwandle. Siyabonga kakhulu laphana-ke kwi-Gregory Wings, siyabonga kakhulu ku-King Jabu Mthethwa, siyabonga kakhulu kwi-Blue Screen Entertainment. Ukube anikho ngabe kakunjena konakele eThekwini eDubane phuthuma ngempela noma kanjani sobe sikhona singamaciko sizothi kunjalo sonke sobe sithi ngena kulayini awemfa ngena kulayini kobe konakele hlangane khona ke noma kanjani.